ufunda esikoleni usuke umakhela ikusasa lakhe manje mayisebuye seyafuna nanga ikusasa lakhe umzali uphatheka kabuhlungu bese ngicela-ke kubafundi ukuthi bona lento le kuthiwa ingqondo le njengotshwala ningavumi utshwala buse iy'nhliziyo zenu ney'ngqondo zenu labangawona amaNazaretha utshwala kuphela uma uzofunda esikoleni awukwazi ukufunda ukuphuza funda kuqala uqede uthole umsebenzi bese hhayi esikoleni uzofunda esikoleni kodwa ngane nje esikoleni eniyitoyitoyelayo ngoba abanye bedakiwe bese beshisa izakhiwo kanti ukushisa izakhiwo ngeke ushise isakhiwo ngoba ubone ngene igundane phakathi wena nofuna igundane ngoba ushisa uzodistroya uma ushisa isakhiwo asezuba khona ofana weqalwe phansi kwakhiwa isakhiwo esisho enizofunda kuzona futhi ningayiphindizeli into uhulumeni enakhele yona ngabani nawe uthi niyiphathe kahle lento yino nani niyiphathe kahle ukuba-ke nizuze lokho enizokufuna la esikoleni ngiyangifisela ukuthi nonke nabangayitholi imisebenzi engathi uNkulunkulu angenza iqhinga avele amathuba emsebenzini kusebenza ngonyaka ozayo bangabe kwenzekile safika siyofika futhi la sizonivuselela lokho esintshela bona namhlanje ubani ukuthi ningangeni ey'ntweni yakayingqondo ungafunda kanjani udakiwe ungafunda kanjani udla iwunga ngoba yonke lento ayidungi ingqondo kodwa ibulala izwi kanipha kwethu nje sesijabele ngelithi izwi ngeke lisabhidlika ngoba nikhona nina nifundile noma kwesikhashana lisekhona usizi kodwa ayikho into engapheli konke kuyaphela kuyofika ukunama kunina nathi nomhlaba uname ngani ngiyacela-ke bantwana baNkulunkulu ukuthi lokho engikushoyo nikuthathe nikubeke ey'ngqondweni nasey'nhliziyweni kuyonisiza kusasa Nkosi nibusise.